Bantu abadala ngicela uthando. Kunini kade mina ngizama ngifunana nothando angilitholi kanti yini? Yini angaka mina yini angaka kumele mina ngenza ukuze abantu babone ukuthi ngifuna uthando nomuntu ozongiphatha angiphathe kahle. Oh, kanti wenzani? Yini inkinga? Ngiyabuza yini inkinga ngicela uthando ngapha kunengane ehamba no-20,000. 20,000 wonke. Ngiyacela abantu abadala. Ngiyacela abantu abadala ukuthi ngithole intombazane ezongithanda ngenhliziyo yayo yonke. Kudala ngithi ngiyathanda kanti angithandi. Noma ngimthemba uhamba no-20,000. Omunye futhi wangifebelele iy'ngane zesikole. Intsha engakwazi ukuthanda. Mina ngiyithanda lento leyana. Iyona nto engiyidiservayo mina leyo. Iyona nto engiyidiservayo leyo. Ngiyacela abantu abadala. Ngiyacela abantu abadala ukuthi linginikeze umuntu ozongithanda. Ozongithanda. Ngoba laba enginginika bona